Esayinikwayo. Nawo yehla kanjani ngoba ngithi siyabona. Angithi ukuthi uphatha isihlalo. So ngicela imbeba esihlalweni. La ngi-activate imbebe ibe inhlabathi. But inhlabathi esilungisele ukuthi imbewu nembewu ezongena ikhulu. Seyiqhumile ukuthi uma ngabe ukubona kwakho kulungile uzongaboni ukubaluleka kokunikela. Kodwa namhlanje sishaya istep mzalwane, asinendaba ngoba amasole ey'cathulo zethu ngeke asadleka ngoba kwayawibheki yaqhuma kwamilithari. Seqedile. Sengasala lo muntu ukuthi uzitshela enhlizweni yakho ukuthi mawusuhwayela. Hey.